Male. Lale ayikho yonke lento ayikho. Ubona into engekho ukuthi ukwatile nje. What are you gonna do with it? I'm shy myself. Yes sir. Yo. Lokubulala wena siyohlisa. Bakusebe ngemighty. Hayi. Mighty onjani ongafuni ngefoni? Nami ngimangela. Mana ngibona mana. What is mighty? Yeah, angisho sicheka kona. Ungabheka na ku Facebook, ungene na ku Instagram, ucheck. Ke. Mhlawumbe uyasibhuqa nje. Mhlawumbe yebo uthini. Hawu. Akwada baby asike sidingo sakho. Uwe wonke lo. Sikho. Baby now yazi. You know me. Lalela daddy lalela. Njengoba umtshela ngami nje. Ngathi lento wena awukholela kuyona lebo umtshela. Ngizothola namhlanje ukuthi ngiyakunoa ke what? Uzothola namhlanje ukuthi uyakuloya or what? But wami thatha ifoni baleke. Wena bongekho sho ngayo yonke lento obuyisho. Thatha ifoni baleke. Ngicela ukuya manje nje sengicela uphathwa isisu. Uhlangiswa yini nga? Ngiphathwa isisu ukuthi wena ifoni yakho senenkinga ebhetri, ifoni leyo uthenge last week. Isinenkinga ebhetri. Akusiyamanga lawo my sister. Yazi le phone nokudlala ama game isecharging mfethu yabona. It's lying to you my sister. It's lying. He thinks we are on top of the mountain, we praying the ghetto. Unana ke di ghetto mo ngere mzalwane. Asi di ghetto mo. Endoda yahlahlo bekwa yini la wena? Ukhana umbuza manje kusineke umtshela ngama grills. Uzombuza manje ukuthi ubekwa yini. Manje avula imenemene ke wena. Hey bengithi angithanda imenemene wazongijikela nje pha. Kanti ungamshayi. Hawu. Ungamshayi. Abakasearch namafoni dog sokuyaliwa. Shayi mama, ungamshayi ngiyacela please. Why hala ngefoni? Ngoba una wena into engiyibona ufuna ukuchaza lo ngami. 5 years. Ufuna ukumchaza ngami uyamfuna. Kanjani? Uyamfuna. Ufuna ukumchaza abone ukuthi hayi akusenandaba nomuntu wakhe. Yeah. Leyo nto efunayo. I'm a whole father boy of a boy with 2 balls. You can't play with me boy. And ain't got no time to cheat bro or want people my dog. Relax. I'm saying wanting people. I don't have time to want people. We're not relaxed. Busy mo wathami chain. Wana relax mo. Ngama plans isikhathi sami sambile mina. Uthida koqala Ngama plans mina. Swap phone. Na umuntu usehamba entabeni soyagquma manje wena. Sayigrile lidimone la dinunzi. Kutama akuhloniphi dog is shy. Hey mhlaba uyaphela. Should have left a long time ago. Ntshela yazi. Hayi so wesibone. Wena lo baby. Wena lona. I'll check your phone. Uyazi 5 years in how many days wena? Check the phone, you can check everything you want. I gave him. Let him give you his. No man angana. Open yours. When are you looking there, I'll be looking here. Me, I'm done with my work. And you guys say I don't give them time. Go through it, bro. I'm giving him time to do it. Hey, Joseph, give the people to search the phone. Sometimes they don't know how to search. Open more WhatsApp. Open. Okay. Fingerprint. Put the fingerprint. What I do, but pick up the print. That's how You can still give him my sister. I can put it in his pocket because he doesn't trust. You. Bamba. Tata. It ain't go away the phone. Yeah, it ain't go away. Man get away cheat. Uban. Oh, I'm not saying you, bro. Like, why you angry? But to act ngathi Why you acting up on me, buddy? Awusisibona. Okay. Kutama usenkingeni dog. Nazo. Awusenkingeni. Nazo. Ulirato. Ha. Nazo. Asiphi. Ha. Not one but this twice. One is you. Go down. Twice you are cheating. Ulirato. Awungitshele mhlambe ulirato engamazi. Let me check more my sister. Me I wanna give you Omuphi lo ulirato? Man. I don't know. You. Omuphi ulirato? I mean, hey, umngani wami wayesebenzisa le phone wena man. Ngithi ulirato umngani wami omuphi? Why do gents do that? Buka isikose sinyukile kodwa why bonke bashinto eyodwa uthi umnganami. Bukela wonke ama video sekele channel basho njalo. Why? Ubona i-profile picture kanti. Be creative gents. How? Endoda aniqedi kanti. Wena. Yeke liphone. Hey. Ngaphiwa ungazi kahle. Uyalo. Ungazi kahle. Kutama uyikhethele la. Awukhethile la yami. Wele bukhang.
Buka. Wena Wait, bukhanga. Ha. ungamshaya. Man. Wena Ungamshaya. Tshela ka. Bale. Wa. Uyabaleka. Le bukhanga. Ungamshaya. Yo. Ungamshaya, my sister. If you want me to help you Hela. search the phone, ungamshaya, please. Hey kahle bo. Hey, no. Hela. Mana ngani. Hela. Mana ngani. My sister, ungamshaya. Nabaka uputa umuthukile. Deep down Bengekho ke lento uthukile. lena. Bengekho ke wena uyasicabanisa. My sister, Yo. ungamshaya. Cabanisa man. Man, if you Uyabona into enzayo wena. my sister, Uyabona into enzayo Le wena. bukhanga. Uyabona into enzayo wena. Yabo wenzeni? Yabo wenzeni? Uxa uJoseph. my sister, Mana yabo wenzeni? Wenzeni? Yabo wenzeni? Wenzeni? my sister, Hey. Yes sir. Yo. my sister, ungamshaya. Respect to my sister dog. Ngikuba iPlatform. Respect Hlala dog. la ngikubonisa. Listen, Thabiseng. Iphi? Angifuni ukuhlala phansi. Damn. Listen, Man. Phela kuthi abazophinda. Listen, Thabiseng, look my sister. Phela ngifuna ukuthi manje Bani ngifuna ukuthi ngomthabiseng? ngikuvimbe or ngikusearchele ifoni Azokuphinda. Man. and Thabiseng buka. Man. I-profile picture. Unomntwana. Yini wena uqede ngalento yakho. Ngisendele umntwana abantwana buka. Sabhizi Lethu Joseph. sekhuluma sobabili. Sekhuluma And ngathi sobabili. wabuka ubashutele egate one. You. Buka. Ama picture wabo bayathatha egate Baby ingane kanithabisela ingane yakho. Lalela. Sit here my sister. I don't want you Baby to nangu be kusenda stressed. imali. Yo. Lalela. Ayikho yonke lento ayikho. Ubona into engekho ukuthi ukwatile nje. Yini? Ubona into engekho ukuthi ukwatile uyadelela boy. Engibona Uyadelela akushaya. Lalela. Ubona into engekho la ukuthi ukwatile. Ukuthi ukwatile. Wena uyabona wenzeni wena? Uzoyenzani Uyabo ngayo? wenzeni wena? Uzoyenzani ngayo? Uyabo What are wenzeni? you gonna do with Ufike it? last year. Ungamshaya my sister. Uyabo wenzeni wena? Ungamshaya my sister man. Uyabo wenzeni wena? Who's baby? Uyabo wenzeni wena? Zokubulala wena eso. Zokubulala wena eso. Your thing. Umjito sasa crash uzokubulala. Zokubulala wena eso. Sakhuluma. Futhi sekusuka Crazy boy. Usobala. Naku ubhalile baby. Letho sina singabe kade shayile. Samija baby my sister. Baby, You lalela. don't take yourself. Man. Ha. Hey, oh my Ha. Take your phone bro. Awuyikhethele bhuti wami. Stop please. Awuyikhethele. Awushaya ngeke dog. Please, ungamshaya. Ingane kanithabisela ingane yakho. Ungamshaya. Ingane Yabe yakho. kumele phela. Awu. Bokumele ini? Yeah. Why? Uyangiyuza wena. Yangiyuza okay asilalele kumnyuzelani. Ngiyakuyuza. Wena Ngiyakuyuza. lalela wena. Lona ufonela umngane wakhe. Umtshela ukuthi ambashele njalo mama ngifika. Hey babe, amthengele cold drink. Amthengele six pack. Amthengele utshwala. So wait. Udlumdidi for i-cold drink wena. Kunini ngithi ngimthengele lo mngane wakho? So ngoba uyamthengela. Okay mina njengoba ungidla ke. Njengoba ushuthi khona into ongidlela yona nami. Ngithi wena. Ungidlelani? Wena ungidlelani? Wena kulindele ubulendile ukuthi ngenze njani? Hawu. Lo mngane wakho wena uyamfonela ukuthi akakuvakashele. Hayi isound ingamosheki isound. Ingamosheki isound. Hawu. Lo mngane wakho wena uyamfonela ukuthi akakuvakashele. Hayi guys angazi kwenzakalani isound ngathi imoshekile. Why? Zama ukubukela ukuthi lana. ngenze njani? Hawu. Lo mngane wakho wena uyamfonela ukuthi akakuvakashele. Then mangifika uthi mina ngimthengela ama 6 pack utshwala, ngimthengela cold drink. Ucanga ukuthi mina. Ngizongijwayela kabi wena Wait, my sister. Mom, Wena ucanga ukuthi mina ngizosupport ihash engaligibeli. Washa bhuti wami. So who's the hash here? We or is the other Yo. girl? Hayi nenkinga ke nami. Why did the camera Who's the die? hash? Anyways, we're going to continue without a camera. Luthi umthabise ngihashi. Ihashi oyimithisiile. Umthabise ngihashi oyimithisa amahashi. Mina ngimithisa. Since now for 5 years awuzali ngenze njani? Angizali. Awuzali ngenze njani? Khuluma So umfile ke. full abantwana. Akusuwe lo bongitshela ukuthi izingane ziyathayidana wena ingane kwasho kacimba. So does Wathi wena mina doesn't sidlane Thabiseng nje. have a boyfriend Baby or la something? ngiyakudunusela. Ha. Ngivula izinqa zami wena stupid. Uyaliphawu, Ngivulela my sister. wena. Hey. Wena ngathi uyakhohlwa ubuya. Hey, osonyachaza Kodwa. so mina sebengitshela ukuthi baby ngineya mnandi. Ngathi uyakhohlwa Wena ubuya. uphisana ngesende lami. Uya bhuti wami sitshele. Wafika Sitshele boy. wena Uphisana ngepipi usaqila yami wena wena. ungekho. Unjenje yini wena? Yo. Hawu, namhlanje ubona lona uzongiphaphela. Shoot. Ubuhlangisa lona. Shukuthi. Uhlangisa lo. Shukuthi. Lo Shukuthi. uyini yena lo? Buku Joseph umangetha lo mjita. Sini ngalomjita. So lo. Shukuthi. Uhlangisa lo. Shukuthi. Lo Shukuthi. uyini yena lo? My sister, please, man. Shukuthi. Shukuthi uthini?
Don't beat him. Uthini ngifike ngizaqile? Uthini wena? Unje yimi wena. Uthini wena? Ungamshaya. Oh nyayazi. Please. Wena bukhanga. Ngicela ukubona umlo wasikhuluma ngale nto baby. Lalela. Khathele my sister. Wena bukhanga. Lalela. Le bukhanga. Lalela. Umngane wakho ngimspendela ukudlula wena lento yakho ngithi wena. What does she do, Kant? What's wrong with her? Yazi into ayenzayo. When I was fair, there's nothing wrong with my sister. What is wrong with It's fair. Awena When khuluma I was amasimba. fair. Yo. Khuluma amasimba. When I was fair. Khuluma amasimba. Manje, what are you gonna do? What are you gonna do? Zokubamba wena sana. My brother, what do you wanna do? Unginika Wait, my kamnandi sister, let me beat him masimba. for you. Why you wanna beat him while I wanna beat him for you? Mnandi unginikela into enje. Unisha mina. Kanti uyazi ukuthi unika abanye. What would you do? Ufuna ukushaya mina? What would you do? What would you do? Umyeke. Umyeke. Oh nganibona Umyeke. Sibona sifunana ngiyafunana kulungile. Kulungile futhi umngane wakho Ucabuza Joseph. Yasho mina ngibhebha kamnandi kanje. Umnandi umngane wakho ukukhula wena wena. Ayikho into yenzayo nje. Ngamshayi. Engamshaya. Ukhuluma amasimba kanje. Ngamshayi. Uthini wena? Uthi ngizokwenzani ungaka wena? My sister. Ungaka. Uzungiqala 5 years. Qalapha ungaka. Uzungiqala 5 years. Ulanda amathambo. Amathambo lawo. Amathambo lawo landela. Mina ngithandile into engizokwazi ukuyikuka ngithi. Lalela ke ngikutshele. Uyihlo uyang Awu Jim ngani bhuti wami? Ngithi ngiyomqoma ubabakho wena. Ha. Ngiyomqoma ubabakho. Ngiyomqoma. Last week nje njengoba kuyi-unveiling kini ungishelile ngithi uzobona ke ngiyomshanga edidi esweni ngiyomshanga wena uyindlu hey wena My sister, I wanna know. ngikhathelele nje kodwa leli sendele mnandi Yeah. mnandi le wena ngeke uyinuke le. ake nginuke vela akekho ozoyinuka ke Uzoyinuka. akekho Uzoyinuka. uqhubeka ngikuloyela uzola into zakho phela bukhanga My sister ngamshaya. Ngiyabona ukuthi uyamfuna ngisa kamnandi Guys, kwenziwa njani makunje? Comment down below. umuntu hey Lalela ke sani sami Hayi ehlisa umoya ngiyokugayodwa. ayikho Yini wena inkinga water yakho? silo hamba la. Yini inkinga Akuna yakho? yokwatwa silo, awuna silo water my sister. wena uyangihlanyaza It's using you for your Lalela. body this one. Wena Ngamyeka. Use my sister wena. Ngamyeka. So ya ngamyeka mina wanna leave my Ngiyamyeka sister, leave this woman. uzobona Sase muntu lo. ngiyamyeka Ihash. Wapi? Leave my sister. So Nakushaya bhuti wami. ngiyomshanga umdidi ebusweni umshaye my sister. uzobona Umshaye. Joseph. ubabakho Uzozwa ngazo. ubabakho Ngamshaye my sister. yo Omosha ubabakhe. Ayena. uzokhomba uzonotshwala mfana wami uzowukhomba uzowukhomba Yazi sothi ubhuti wami bamdlisile. ukhomba bakuthepile nalengane embi imbi nalengane yakhona Awuzali wena nyumba. unyumba yakuphi uthathe lamasende akho la anyumba kuphela waspemi Sala kamnandi kusho wena. kuphela awukhami wena lesengithi umnandi lesengithi umnandi fusek wena fusek indlala ifembi indlala ifesikobo Tala ngathi shangana futhi ngiyomtshela ke umjida kaThabiseni ngiyomtshela mangifika umtshela ngimtshela Ushwele ngani ukuthi ungakhuluma into ongayazi wena. Ha. shaya wena Manje utshela usiyabonga. Usiyabonga phela angazi wena yezwa. ngithi usiyabonga ngiyomtshela manje mangiceda ngimduduze Ukathe yami lengane. mhlawumbe usiyabonga uzoyi-appreciate Ungaxabanisi nesiyabonga wena yezwa. ubhadala ama-4.5 every month enganeni ongaseyakho i-4.5 yani wena Ngenzani ngasiza ngithi. Ngasiza ngithi. ngithuthane iy'cathule ngey'mpahla Ngasiza ngithi. usizani Angithi wena bona ukuthi Ngamshaye my sister, please. kuthek wena heyi uyamuzwa lo muntu uthini Ngeke my sister. Labantu bajole kanjani 5 years? abanikazi appreciate lo mdidi yezwa ngithi ngiyomshangayo ngiyotshela usibonela ngitshela usiyabonga umngane wakho ngifike ngimnike hamba njandini uyinjakabi Kubi. uyinjakabi wena Money guys. Okay, camera ibuyile. Yes. Go back. Fusek. Usakusho no Joseph use kulate bhuti wami. Serious. You have a brain like a donkey. You move there and then you want me here. uyigwala usibona Yo boy. He has a valid point. Angikabuzani namadoda sibongo sakho.
Hey, uyisiza Joseph ungamthinti. Uzonyezwa wena. Sohlangana. Eish. I'm sorry, my sister. It happens, eh? It happens, eh? Hamba zo. Mangizomba ngani ke mina? Ukuyaphi? Ukekhaya. Nawu phela umuntu uphethe izinto zonke. Phetheni imali. Imali yonke. Ufuna malini, my sister? Sure. Imali la. Ufuna malini? Sure. 100 rand ukekhaya. Okay. Ngathi uzodlula thengele side ngemsona. I'm a what? I don't know if I have more. If I had more, I'd give you. Sorry, my sister. It happens, eh? Hey. Hey, the nyash is going what? But that's not the nyash you want, my brother. Anyways, this call is kupugile, guys. It's going crazy. It's going bananas. It's going to show as well. So be sure to check the channel out to see Abala. Now it's Aingaga Machite South Africa. Boys versus girls. Stay tuned to subscribe to see who cheats the most. Mzonsi. Peace out. Pa! Hey, my sister, you for the streets too.